Oya ngibingelele bafethu, ngibingelele mina uMagate. Bafethu, yabona emhlabeni sike sihlale emzimeni. Sikhohle ukuvuka sibonge ukuthi silalile savuka. Sicela uNkulunkulu ukuthi asibheke aphinda siphe ezinye futhi izinsuku ngobani. Inkinga eba khona emhlabeni kuyafiwa. Ngithi asiceleni kuNkulunkulu sibonge kuko konke okuhle asenzele kona. Ngobani? Uma ngabe umuntu emhlabeni fanele ukubonge. Ubonga okuncane ngoba ngelinye ilanga uyobonga okukhulu. Mawuzohlula ukubonga okuncane, uhlula ngisho na ukubonga impilo ukuthi ulalile wavuka. Hey, kube inkinga ngoba akekho umuntu okasho ukuthi kwenziwani ngale. Yabo. Mawuzobuka ubunzima ophuma kubona, ubuke inkinga odlule kuzona. Uthi mawuthi uyayibheka, uthi mawuthi uyabuka ubone ukuthi yazi ubusisekile. Ngobani? Khona okuhle okwenzakalayo. Fanele ubonge. Yabo. Ubonge impilo. Ubonge abantu ohlala eduze nabo ngoba laba bakude ukungababoni. Mhlawumbe nomndeni, uthi na umndeni mningi. Mhlawumbe uthi ukungawuboni. Kodwa ukubonge labantu abakusizayo abaseduze kwakho. Yabo, enibambisanayo, enilekelelanayo nabo. Abakwazi ukukunceda, wazi ukuthi mawumemeza ubize eduze. Ubonge nje impilo. uNkulunkulu akuphe yona. Bonge umuntu othandana naye. Ukubonga izicwethi zakho nje izingane zakho. Yabo. Mina ke mhlawumbe abantu bazothini ubonga ngoba nakho uhleli wheelchair ubonga bana mhlawumbe efa uncenge. Ya phela kuyancenga ngoba fanele sincenge. Mina kodwa ngibonge bona kufanele ngimncenge umuntu. Ngibonga nje okuhle abangisiza ngakho abangenzela kona. Amagenge nabo bonke ngihlangane nabo. Ngiyabonga bafethu. Ngicela ukuthi enikwenza kumina nikwenze nakwabanye. I-disability ihamba ibanga elide. Ungabuka mina la kangisazohamba emgaqweni la uhamba khona. Noma ematekisini noma kuphi. Uthi mawubona umuntu ama wheelchair ucabange mina, umbone umuntu edinga usizo, ukhumbule ukuthi ngathi bese uyamlekelela. Ngiyabonga bafethu. Konke okuhle enikwenzayo kumina. Nokungilekelela. Anoma ekuphi ngiyabonga bafethu. uNkulunkulu abe nani. Aniphumelelise aniphe konke okuhle ngomusa nangothando. Thank you. Danko.